I-MK Party ithi ayingabazi ukuthi ukhetho lokuchibiyela ku-Ward 28 kwaDukuza ebiphethwe yi-ANC izonqoba ngamalengiso, kanti ihlose ukwandisa amakhansela ayo ngaphambi kokhetho lohulumeni bezindawo ngo-2026. Smart City ke siyaphuma ngomhla ka-2 April. So votela ikhansela lethu uGaddafi. Yingoba lokho kuyisiqalo salolu hambo esoluhambayo lokufinyelela enkululekweni. Umengameli weqembu Jacob Zuma uthi abasenalo ithemba kwezobulungiswa nakukhomishani yezokhetho ezimeli IEC ngoba bayakholelwa ekutheni yakhwabanisa amavoti okhethweni lukazwelonke nolwezifundazwe langoNhlaba nyakenye. Babona amavoti omkhonto wesizwe khuphuka ngendlela eyisimanga ngoba abantu base-South Africa bethi bakhathele ezinye izinto namhlanje bavotela inhlangano ezobakhipha ekuhluphekeni. Base begijima beyovala izinto zona lezi ezikhanyayo, bayovala kwezinye indawo, bavula kwezinye indawo benikeza amanye amaqembu bewapha nje amavoti ethu. Siyakwazi lokho, asikuzwa ngendaba. Sinobufakazi obuqanda ikhanda. Ukhetho lokuchibiyela ku-Ward 28 eShakaskrall kulindeleke lubanjwe mhla 2 kuMbasa.